uJesu Kristu inkosi bakhethwa bakaNkulunkulu Baba wethu. Namuhla sikhunjuzwa ukuthi singabesifazane singawakhohlwa amaduku mase siye ey'nkonzweni zephasika. Inkosi ibingivezela kade ngiqeda ukukhuleka, ngivuka ebusuku ngikhuleka, yayise inginikeza lo mbono. Yangivezela okokuqala, ingivezela ukuthi njengoba kusuke sekuqaliswa umkhuleko, khona imikhuleko esiyenzayo before kuqalisa ukukhonza. Kulowo mkhuleko akumele kube khona abantu abangekho kulowo mkhuleko. Ubalulekile lowo mkhuleko. Ibingivezela inkosi abanye begcwaluza phandle, kodwa ekubeni sekuqaliswa ukukhuleka sonke simele ukuba ngaphakathi ngesikhathi sekukhuleko. Yangivezela abesifazane beshuqulile amaduku, bekhavile amakhanda abo. Ngase ngikhonjiswa ukuthi noma ngabe kuthiwa ngingowesifazane ngigezile, ngagcoba ubuso bami nekhanda lami, ngagcoba nje umzimba wami wonke, ngakama iy'nwele zami, kungesizo iy'nwele zokuxhunywa, kungesizo lezi zakasathane, noma ngabe kuthiwa ngikame ezami iy'nwele, kodwa engikuvezeliwe ukuthi owenze njalo kumele aphume eyofuna iduku. Inkosi ingenzela i-example ngami, yize-ke ngihlale ngilishuqulile iduku, kodwa ngenxa yokuthi ibingifundisa ukuthi akumele umzalwane engashuquli owesifazane, ngiye ngenziwa i-example okuthe ngimile ngibabuka abesifazane beshuqulile. Ngase ngibona ngingena ngoba bengibabuka nginjengomuntu osami ngaphandle, ngiyakhonjiswa phakathi sekuqaliswa umkhuleko. Ngaqale ngakhonjiswa ukuthi nampa abanye laphaya ngaphandle, ngabona mina sengingaphakathi. Kwase kuba ngathi kunesibuko esenza ukuthi ngikwazi ukuyibona ukuthi nginjani. Ngase ngiyibona ukuthi hayi, ngigezile, ngi-right, ngigcobile, nekhanda lami ngilikamile, izinwele zami angiyixhumile. Ngase ngivezelwa-ke ukuthi sengitatazela manje, ngithi hawu, kwenzeke kanjani ukuthi ngingene ngithi ngizokhuleka, ngizohlanganyela ey'nkonzweni zephasika, kodwa iduku ngilikhohlwe kanjani. Ngabona sengitatazela, ngiphuma ngiyofuna iduku, kwakhona ongisizayo ngeduku. Akekho umuntu ovumelekile ngokohlelo lwenkosi ukuba akhuleke noma aprofethe engafakile iduku ekhanda kithina abantu besifazane, ngoba kowesilisa kuyihlazo, kulotshiwe ukuthi kuyihlazo kowesilisa ukuthi agubuzele ikhanda, kodwa kowesifazane inkosi igcizelela lokho namhlanje, ukuthi ezinkonzweni zephasika makuthi kuqala nje umkhuleko lo esiwukhulekayo before siqhubeke nenkonzo yonke, asibe sonke sesingaphakathi lapho sizobe sikhonzele khona, kungabikho gcwaluza ngaphandle ngaleso sikhathi sekuqala inkonzo, ngoba inkosi iveza ukuthi ayikho inkonzo noma ayikho inhlanganyelo yokumkhonza uNkulunkulu ezobe ingabalulekile. Zonke iy'nkonzo njengoba sihamba siye ephasikeni zibalulekile. Akukho inkonzo okumele siyaluze siphithizela ngaphandle, kodwa sekuqaliwe imikhuleko ngaphakathi. Wonke umuntu ufanele bengaphakathi, bonke abesifazane beshuqulile ekhanda, begubuzele amakhanda abo.
Silotshelwe-ke bazalwane encwadini yokuqala yabaseKorinte chapter 11 verse 5 ukuthi owesifazane makangakhuleki, makangaprofethi, ikhanda lakhe lingagutshuzelwe bangcwele. Siphinde silotshelwe kuverse 10 kuyona le ncwadi yokuqala yabaseKorinte 11. Uverse 10 wakhona uyasivezela ukuthi owesifazane ufanele ukuthi abe nophawu lwesithunzi ekhanda lakhe ngenxa yezingelosi. Ngenxa yezingelosi. Hayi ukuthi ngenxa yokuthi umyeni wami utheni. Ngenxa yezingelosi. Simelwe bantu besifazane ukuthi sibe nophawu lwesithunzi emakhanda ethu. Inkosi ikhuluma lokho namhlanje mayelana ney'nkonzo zephasika esilungiselela ukuya kuzo. Silotshelwe futhi bangcwele ukuthi ophika inkani asinawo umkhubo onjalo thina. Kulotshiwe laphaya kuverse 16 kuyo futhi le chapter ukuthi ophika inkani awukho umkhubo onjalo ebandleni likaNkulunkulu. Kusho ukuthi-ke uma umuntu ephika inkani engahambisani nalokho inkosi ekushoyo ekukhulumayo namhlanje ngombono, ophika inkani kumele azibuze ukuthi yena ukuliphi ibandla ngoba akekho kuleli likaNkulunkulu esimkhonzayo. Uma inkosi yamakhosi ikhuluma kanje bese sidaza inkani kusho ukuthi sikwelinye ibandla, asihlanganise lutho noKristu ngoba thina senza intando yethu, senza intando yabantu, asifuni ukwenza intando yakhe. Umlomo kaJehova ukhulumile ngawo lo mbono anginikeze wona. Ngiyacela siqaphele lokhu inkosi esiqaphelisa khona mayelana ney'nkonzo zephasika, sibe kulesi simo inkosi efuna ukuthi sibe kuso. Ophika inkani uzobe kusho ukuthi akekho ebandleni likaNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi bangcwele. Amen.